sokwenze njani ngoba singenamali lazi mina ngilambile nje strong. Endoda ke sithe sivele siyophanda obendlayo ezosibulala. Efeso phanda kanjani ngoba nginensimbi esiyidayisa wephelile. Efethu sambeni zokutshengisa mina indlela zokuphanda. Ya vele sa. Lama ketanga Kiphunyukile okibeni Bengs Angihloniphe masayiqhenya ngami. Sekunzima ukuthola abantu abanjalo. Ingakho nami ngithi ngilinde uNkulunkulu enginike umuntu oright. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Nitsangithini mangifuna ukuguqa ngamajo kodwa kungcono mangishaya Obhele zazajola. Naye ke into sophanda ngayo. Usanibonani bantu benkosi? Yamthi. Bengithi nje ngizoncoma ingelo zaNkulunkulu naze nafanelana. Amuzokudlala ngathi mjida mfethu. Sengathi uNkulunkulu enganibulisisa nithanda nenjalo njengamajuda. Ebafese nyama nisale kahle. Hey, asihlanya lamajida. Hawu, nale angane madoda. Ayaphinda hlangana nkosazana. Hawu, nasoke leso sicefe Nkosi yami. Kodwa wahlaza ungiphoxa nje. Ukuthi awuyona ithaphi yami. Hawu ubona kanjani? Unayo imoto? Cha. Mina amathaphi yami abantu abanayo imoto. Kanjani nami imoto ngizothenga mase ngimdala? Njengoba usaqoqa banana nje. Hayi, awe ngihambe ngizobuya mase nginemoto. Hey, umuntu usenkingeni la. Hey, ngizoyithatha phi imali njoba ngiyidinga kanje? Hey. Hawu, ngawina mina. Hawu. Malume, hey, phathele something. Ngiyazi ukuthi ngane kodwa ungayibamba la endlala. Kanti Ngiyabonga mshanami, ngiyabonga. Dana malume, dana. Malume ngiyazi ukuthi ekhaya bakuxoshile. Kodwa kimi uyohlezi umalume. Futhi ngizofika la ngizokuvakashela. Ngiyabonga mshanami. Lokho kuchaza kakhulu mina uNkulunkulu ezazithuthisa mshanami.
ngoba yena uyapholisa